Ngibhala lenkondlo ngenhloso yokucela uxolo. Abaningi benu bayohluleka ukuthola ezinhlizweni zabo lokho. Kepha mhlambe uma ngingalikhuluma iqiniso kukhona okuyoba ngcono. Miningi imoya esengiyiphulile kungenasizathu. Ngesinye isikhathi lokho kusuke kungesinhloso. Ngiyathanda ukuba nembono, ngithanda ukukhuluma iqiniso, abantu abaningi kuyabaxhopha lokho. Sesiwaqoqile ke sawahlanganisa amaqiniso sinengqondo. Sabhala lenkondlo. Sengiyazi ukuthi kwasamina angikho ngcono. Angazi lutho nhlobo. Ngisoni esisiwula awucabangeke ngoba sonke lesikhathi bengizitshela ukuthi sekukudala ngakhula. Kanti nje niyangibuka nizibukela isiduphunga. Ngithi ke ngiyawaxolisela amagama ami. Sengithatha isifungo sokuthula. Umlomo wami usuyovalwa njalo uvulwe mangihaya. Ngixolisa kini nonke. Bengithi ngiyazi kanti ngiqamba amanga.